Lezi indaba zehora lokuqala sigwethula zinabukhome komkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze emini nje. Asethola idubuleka idutshulwa ukuqhamuka ukudubula ngaphakathi emjondolo amaphoyisa besephindiselelake. Ngeshwa igebengu enhlanu zisale khona lapho. Amaphoyisa adubule abasolwa abahlanu bashona akade beyamaniswa namacala okubulala ukuzama ukubulala nokweba imfuyo eChatsworth eningizimu yeTheku. I still maintain that the applicant is not making a full and honest disclosure of all relevant information as is required of him. Inkantolo yamantshi yase-Alexandra iyaqhubeka nokulalela isicelo sebheyili sikasomabhizinisi uVusimuzi Cat Matlala nosolwa ngokucijitelo lokuzama ukubulala owabe intombi yakhe uTebugo Thobejane. You don't contract over human remains. A corpse is dead, it's not a property. It cannot be contracted upon. Umndeni kalowo owabe engumengameli waseZambia uEdgar Lungu uphindele enkantolo ephakeme yasePitoli njengoba ufuna ukwedlulisa isinqumo sayo lenkantolo nesayalela ukuthi uLungu kufanele ufihlwa kuleli yazwe yize umndeni ufuna ukuthi angcwatshe kuleli. Mbukeli sikubingelele sikwamukele indaba zehora lokuqala enzethulela unoxolo mamtshali wakwamwali ihlabangela imhlophe qwa. Sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi. Kusolwa ukuthi kunenqwaba yamacala obugebengu abebethinteka kuwo laba abahlanu abadutshulwe babulawa ngenkathi bebhekene nabakwasidlodlo eChatsworth eningizimu yeTheku. Iphini lomkhuzi amaphoyisa KwaZulu-Natal uMajor General Phumelele Makhoba uthi laba basolwa bebethinteka emacaleni okubulala ukuzama ukubulala kanye nokweba. Nginibingelele babukeli angikhuluma nawe nje sikhona la endaweni yaseChatsworth sikweminye ke imjondolo yakhona la kule ndawo lapho ke sekube khona ke isigameko ke sokudubulana phakathi ke kwamaphoyisa kanjalo ke nabasolwa ke ngokuthi ke bekade behlukumeza ke umphakathi siyezwa ke emaphoyiseni ukuthi bahlanu ke abantu asebedubuliwe ke kulesigameko kodwa ke ukuze ke sithole imininingwane ke ngaso lesi sigameko sinaye ke ongusekela ke ka commissioner wamaphoyisa la KwaZulu-Natal uMajor General Phumelele Makhoba. Major General sabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Sicela usichazele kabanzi ke lesigameko ukuthi senzeke nini nanokuthi ngabe sesiyazi ukuthi mhlambe ke obani labadutshuliwe. Ezintatha zanamhlanje amaphoyisa nje bakade landela umkhondo wegebengu ezihlukumeza umphakathi ezinamacala okubulala nokuzama ukubulala nokwebiwa kwemfuyo kanjalo ne-extortion. So mabelandela le information baye bathola ukuthi lezi gebengu zingapha kule ndawo yaseChatsworth la sikhona njengamanje. Lokhu kwenzeke ekseni eintatha namhlanje. Bathe amaphoyisa mayifika ke kule ndawo engqonqoza kule umkhukhu or kulomjondolo la lezi gebengu becashe khona. Asethola idubuleka idutshulwa ukuqhamuka ukudubula ngaphakathi emjondolo amaphoyisa besephindiselelake. Ngeshwa igebengu enhlanu zisale khona lapho. Major General sezwa ukuthi ke abanye babo bangaphansi kweminyaka nanokuthi sezwe ukuthi ke kunezibhamu zohlobo ke olthize ezitholakalile. Njengamanje ibhamu etholakele ezintathu esinye sazo masisibheka sibona ngazathi si homemade okusho ukuthi uqhwashe isibhamu esenziwe ekhaya lezi ezinye ibhamu zangempela. Siyaqhubeka enkantolo yamantshi e-Alexandra eGoli isigcawu sokulalela kwesicelo sebheyili sikasomabhizinisi uVusimuzi Matlala odume ngelika Cat. uMatlala ubhekene necala lokuzama ukubulala ukwakha itulo lokubulala kanye nokushintshisana ngemali ngokungekho emthethweni. Kusolakala ukuthi wakhipha umyalelo wokuthi kubulawe owabe intombi yakhe uTebugo Thobejane njengoba kwadutshula imoto ayehamba ngayo eSentin eGoli. Njengoba siqhubeka isicelo sebheyili sikasomabhizinisi uVusimuzi Cat Matlala, umbuso ususole uMatlala ngokusenga izimithiyo encwadini yakhe efungelwe ngesikhathi efaka isicelo sebheyili. It is submitted that the applicant only now, after it was revealed in my first supplementary affidavit that he has an interest in a trust account in Mauritius, now acknowledges the existence thereof. I still maintain that the applicant is not making a full and honest disclosure of all relevant information as is required of him. Ngaphezu kwalokho encwadini efungelwe uMatlala uthe akanazo izihlobo noma intshisekelo yokusebenza kwamanye amazwe kodwa umbuso uthi lokhu akulona iqiniso njengoba iseke wavakasha kathathu eSwatini. Umbuso uthi lokhu kukhombisa ukuthi uMatlala unamandla nezindlela zokuphunyuka noma aflathele elakuleli.
Two aspects need to be highlighted here. The movement was on foot, and there is no entry showing him to have returned to South Africa after the 19th of April 2024. This then raises the question, for what reason did the applicant visit Eswatini for only one night each time? He apparently found it necessary to do so twice, once in February and once in April. This is again just another example of an aspect where the applicant is not playing open cards with this honourable court. It should also be noted that the applicant failed to attach a copy of his passport for the court to view. Icala liyaqhubeka. Abomndeni bowayengumengameli waseZambia ongasekho emhlabeni uEdgar Lungu sebeqoke ummeli onohlonze uadvocate Thembeka Ngcukaithobi okuye asebebheke ukuthi uzobalwela enkantolo ecaleni lombango wesidumbu sikaLungu osekuphela izinyanga ezintathu engongcwatshiwe ngenxa yomdonsiswano phakathi komndeni kanye nohulumeni waseZambia. Icala lombango ngokungcwatshwa kukaEdgar Lungu libuyele esigcawini senkantolo ephakeme yasePitoli kuseni namhlanje. Abomndeni kaLungu bafuna ukugunyazwa isicelo sokuthi bangaya enkantolo yokwedlulisela amacala eseBloemfontein lapho befuna ukuyophikisa khona isinqumo esakhishwa yile nkantolo ephakeme yasePitoli eyathi kufanele isidumbu sikaLungu sithuthwe siyongcwatshwa kwelakubo eZambia ngokomngcwabo wezinga likahulumeni wakhona. Uadvocate Ngcukaithobi olando umndeni kaLungu njengommeli wawo omusha ecaleni utshele inkantolo ukuthi okwenzeka ngombango ngesidumbu sikaLungu kuphambene kakhulu nomthetho. Basically the law is this. You don't contract over human remains. A corpse is dead, it's not a property, it cannot be contracted upon. What you do, you follow the law of succession. If there is a will, you follow the will. If there is no will, the law of interstate succession applies. So if you are dead and you are a husband, your remaining wife takes the decision. If the wife is also deceased or incapable of taking the decision, the children take the decision. If the children are incapable, your parents take the decision. If the parents are incapable, your siblings take the decision. But the wife and the children cannot agree. Yes, those are. Yes, the wife then takes the decision because it's the heir. So the executor will generally follow the will, but the heir will then make a decision because that's the surviving spouse. What is prohibited is contracting over a corpse. But obviously a family can make a decision about what to do with the corpse. Ijaji uLidwaba usigodlile isinqumo senkantolo. Kanti-ke mbukeli mangabe sisekuzo-ke ezeyinkantolo-ke namhlanje sizoxhumana ney'ntathelo zethu ezimbili. Ufundiswa Mhlekude ukanise laphaya eLusikisiki. Siphinde futhi-ke kube nayo-ke uMlondi Hadebe yena olaphaya eHowick KwaZulu Natal. Kodwa-ke njengamanje sizoqala nje sizwe ngofundiswa omunye abasolo ecaleni lokuqothwa kwabantu abayi-18 eNgobozane eLusikisiki uMzukisi Ndamase uyaqhubeka ngokupheka ngembuzo ufakazi uLwando Abi enkantolo yemantshi yaseLusikisiki esifundazweni Eastern Cape. Undamase usolwa ngokuba ungqondongqondo unqumeke ukuyimela kuleli cala njengamanje ngemukelo sixhubana nentatheli SABC elandelela lolu daba enkantolo ufundiswa Mhlekude. Fundiswa asikubingela sikomkele ezindabeni zehora lokuqala emini ngesonto eledlule uNdamase ubebuza imibuzo egxile ebudlelwaneni bakhe noAbi. Sicela usilandise ngokuqhubeka enkantolo namhlanje. Mahlabangane nabalaleli kanye nababukeli ngenene silapha kule nkantolo yaseLusikisiki namhlanje akukho nto ingako eyenzekileyo namhlanje ngaphandle nje kokuba uNdamase uvakalise efika nje enkundleni waphakamisa into yokuba ingqina eli lombuso umnomzana uLwando Abi ukhe wathetha nabetshutshisi into leyo ke athi wayefungile umnomzana uAbi ukuba xa ephansi kwesifungo apha okanye esathetha etsanika ngena ngelityala akakwazi ukuthetha ngalo nabethutshiso kanye nabani na olapha ngaphakathi enkundleni kodwa ke ikhawuleze yangenelela ijaji umnomzana uBrooks esitsho ukuba umkhanelwa lo kanye umnomzana uNdamase akakwazi ukubuza ingqina ngezinto elingakhange lizithethe okanye ezingekhoyo kubungqina balo eli obuyinhloko. uNdamase ke namhlanje yona nto athi ugxila kuyo kuba
ngokobudlelwane okanye ngokubungqina obunikwe ngumnumzana uAbi esitsho ke uba babulala inkosi, babulala ipolisa, babulala noceba okanye ikhansela lakwaBhaca. Lonto ithetha ukuba njengoba kulapha enkundleni ngoku, lonto ithetha ukuba yinto lena efanele uba yaziwa nangumphandi wetyala, njengoko esithi ingathi iphazamisane mhlambi nayo elotyala okanye libe nefuthe kwizinto ezithethwayo ngokwetyala elo. Kodwa ke uyaphinda utsho ukuba ingqina elilanika ubungqina okanye lenza istatement ezintathu, esinye saso ke ngoku ekucaca ukuba ufuna ugxila kuso kuthiwa sisazokhangelwa ukuze xa ethetha ngalo nengqina eli libe nayo into eliyibonayo ephaya kulo. Akho nto ingako Mahlabangane, isamile okwangoku inkundla logama kusakhangelwa ke eso statement. Sibonge kakhulu ke mbukeli lowo bekuyintatheli yethu yezindaba zalapha eSABC. Njengamanje ke mbukeli masiqhubekela phambili, inkosi uSimphiwe Zuma wesizwe sakwaNxamalala amaphakathi nesifundazwe KwaZulu-Natal ivele enkantolo yeMantshi yaseHowick ngecala lokubulala ikhansela leDA eHowick. Usotswebhu umasipala waseMngeni uNhlalayenza Ndlovu wadutshulwa washona esemzini wakhe ngonyaka u2023. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba sixhumana nentatheli yeSABC uMlondi Radebe. Mlondi, sikubingelele sikamukele indaba enze ihora lokuqala, sicela nje ukuthi sichazele ngokwenzeka enkantolo namhlanje. Asibingelele mamtshali, sibingelele umlaleli esekhaya. Kanti usuku namhlanje liqale ngenye indlela njengoba inkosi ithe yavela ngelinye icala elisha ethweswe lona namhlanje elokubulala ilungu lomphakathi lasendaweni yaseMpophomeni uXolani Ndlovu Ntombela, ekuthiwa wayekade ilungu lomphakathi lalikade lilwelisana nokuthi kudayiswe umhlaba kufakwe futhi nogesi ngokungemthetho ezindaweni ezithize zakhona laphayana endaweni yaseMpophomeni. Kanti lelo cala akalabhekane nalo yedwa, kukhona nommangalelo wesibili ekunguThemba Lethu wakwaMbatha naye ababhekene nalo leli cala. Kodwa ke uMbatha kuveze ukuthi ke uzofuna ummeli wesihle noma ummeli kahulumeni ozomela nekuthekulelo cala laseliguqa ukuze akwazi ukuthi atholelwe ummeli wakwa Legal Aid okungiyena ozomela. Kanti ke kusolakala ukuthi leli cala ngo-2022 kunguNovember lapho adutshulwa khona uNdlovu wahlaselwa endaweni yakhona lapha eMpophomeni. Kubeke emva kwelokuthi kuqelelo cala kwasengena leli cala besize ngalo enkantolo okuyilona ebesikade siloko sibika ngalo lokubulawa kwekhansela uNhlalayenza Ndlovu. Nalo ke lelo cala uzokhumbula ukuthi ke inkosi isazama ukuthi idedelwe ngebail njengoba ithi ifuna ukudedelwa ngebail kuleli cala ukuze ikwazi ukuthi iye ekhaya, nokuthi ke uma ngabe abashushisi baveza ukuthi kunzima kakhulu ukuthi angaphinde adedelwe ngebail njengoba engaphandle ngebail ecaleni lokubulala induna yesizwe sakhe saseMpendle ekunginduna yakhona laphana yakwaZuma, nayo ekuthiwa iyabulawa laphayana ngendlela yokuthi iyadutshulwa abantu ababengaziwa. Kodwa ke lelo cala nalo seliphinde futhi lithweswe yona inkosi lena uSimphiwe Zuma. Kanti ke namhlanje iveza ngokusobala ukuthi yona ayazani naleli cala elithweswe elokubulala uNhlalayenza Ndlovu njengoba ithi yona lemqhafazo noma lemlayezo ethi umbuso unayo lapho beqoshwe khona ikakhulukazi nama voice notes lapho beqoshwe khona ekhuluma khona nofakazi wombuso ongusection 204 okusho ukuthi ufakazi wayekade owazi kangcono noma osaziyo isigameko ukuthi senzeka kanjani. Uthi yena uyawaphika wonke lawo ama voice note, uphika futhi nokuthi yena wathuma yona induna lena eseyiphenduke usection 204 ukuthi ifune abantu abazobulala uNhlalayenza Ndlovu. Nathi ukudayiswa komhlaba yena akazani nako njengoba futhi le ndawo eyaseMpophomeni kube khona indawo lapho induna yena uButhelezi wayekade ebhekene necala umasipala ukhala ngokuthi udla indawo kamasipala. Yena njengenkosi akazani nokudayiswa komhlaba, kodwa idayaziyo ukuthi ke ezindaweni zamakhosi umhlaba uyaye kube khona ikhonza fee lapho ekufanele khona abantu bakhokhe khona ikhonza fee ukuze bathole indawo noma babekwe basikelwe indawo emphakathini. Wasekhala ngokuthi ke indaba kagesi lokuthiwa uxhunywa ngokungemthetho yena wayengazi into ayizwa kamuva ngoba umasipala usubaqampulela noma usuba disconnecta abantu abakhona kuleya ndawo. Asibuyisele izintambo ngakwe studio ngoba icala lisaqhubeka ngaphakathi. Sibonge kakhulu ke kuMlondi Radebe onkanise lapha ya eHowick KwaZulu-Natal. Mbukeli ke njengamanje sathi ngequ 8 kanti uma ngabe sibuya sizokuphathela uWT. To the colleagues, the men and women of the South African Police Service who stood shoulder to shoulder with these officers
we recognize your pain. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile usekhuthaze amaphoyisa ngokuthi kuzofanele angayithambisi uma ebhekene nobungozi beyigebengu. Ubekhuluma embuthanweni waminyaka yonke wosuku lokuhlonishwa kwamaphoyisa ashone esemsebenzini. Sikubingelela sikwamukele uma ngabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi amaphoyisa adubule abasolwa abahlanu bashona akade beyamaniswa namacala okubulala ukuzama ukubulala nokweba imfuyo eChatsworth eningizimu yeTheku. Khumbula ke mbukeli ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ungena kuze uyicenga amagama athi SABC izindaba. Undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi uvakashele amalungu amane ethimba eliqapha umphakathi angeniswe esibhedlela ngemva kwesigameko sokudutshulwa kwawo eDavidson eMpumalanga Randi. uLesufi uthi lesigameko sibashiye beshaqekile futhi bekhathazekile njengoba amalungu amabili elimele kabi futhi esesimweni esibucayi kanti abanye ababili bayalulama esibhedlela. Umshayeli naye edubulekile uthole ukwelashwa wabese ekhishwa esibhedlela yize kusenenhlamvu engakakhishwe emzimbeni wakhe. uLesufi ubese landisa ngombiko awutholile ukuthi kwenzakaleni ngaphambi kokuba kudutshulwe lamalungu. They claim that between 11 and 20 people wearing black clothes ambushed them when they were going back to their post. That's when they saw an Avanza that switched on the lights when they saw the team, and immediately after that they came under heavy attack, with an indication that they either disrupted the mission or these people were going to cause more damage. uLesufi unxusa bakwaZidlodlo ukuthi basukumele phezulu baphenye ngalesigameko. The law enforcement agencies to speedily investigate this matter, attend to it. I know their colleagues, I met them this morning, so they are agitated, so we just have to ensure that we manage the emotions properly as well. I also met 7 of those that survived. They also took me through what happened. Uphethe ngokuthi basezinhlelweni zokuqinisa ukuphepha kwalamalungu ethimba labaqaphi bomphakathi. Iphini likaNgqongqoshe wezobulungiswa uAndrew Snell uthi bazoba nengxoxo noNgqongqoshe wamaphoyisa uqinisekise ezokuphepha ezinkantolo. Lokhu kuzemva kwesigameko sokudutshulwa kubulawa wesilisa oneminyaka engama-30 ubudala ngaphandle kwenkantolo yase-Athlone neKapa. Abantu base-Mitchells Plain kanye nase-Athlone sebeyasaba kuza izinkantolo emva kwesigameko esenzeke ngoLwesihlanu. Abantu xa besiza ezinkundleni zasentshona koloni bangoyiki xa abantu kufuneke beze bezokunuka ubungqina bangoyiki kuba becinga into kokuba inkundla ayizondawo zisafe. Sidibanisa inhloko kwesithi masize sifumane izisombululo ezento kokuba singenza ntoni na into kokuba abantu bafumane bekhuselekile xa beze ezinkundleni. Iphini likaNgqongqoshe uAndrew Snell uthi uzobamba umhlangano noNgqongqoshe wamaphoyisa uqinisekise ezokuphepha ezinkantolo. I have committed that we will coordinate a meeting with the Ministry of Police in this week still, with the Judge President, to ensure that we strengthen the ties between justice, the judiciary and the police, and also other departments like public works and infrastructure that are responsible for the infrastructure of our courts. Ukudutshulwa komuntu phambi kwenkantolo akusikho kokuqala kwenzeka kulesifundazwe njengoba kuke kwadutshulwa abanye eMitchells Plain kanye naseWynberg. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile usekhuthaze amaphoyisa ngokuthi kuzofanele angayithambisi uma ebhekene nobungozi beyigebengu. Ubekhuluma embuthanweni waminyaka yonke wosuku lokuhlonishwa kwamaphoyisa ashone esemsebenzini. Osombusazwe kanye nezikhulu zamaphoyisa bebehlangene ezindlini zombuso ePitoli njengoba bekhunjulwa amaphoyisa ashona esemsebenzini. uMashatile uthi uhulumeni uzama ngayo yonke indlela uqinisekisa ukuthi amaphoyisa ahlome ngokwanele futhi akulungele nokubhekana nezelelesi. Intensifying efforts to ensure your safety and to equip you adequately for the fight against crime. We are resourcing specialized units, investing in advanced technology, strengthening intelligence
and tightening laws to deal decisively with those who target police officers. Mabhande emaphoyiseni sebenxusa amaphoyisa ukuthi angavumi ukuya phansi ngendlalelwe awabhekane ngqo nezinswela boya. Urging our members, do not die with the tools that we have given you. We have trained you, we have provided you with the necessary resources, we have equipped you with every necessary, tool of trade. Yamaphoyisa ashona namanje asakhala yasithulisa athi kuselikhulu ukubhekana nesimo. I have to take it day by day. I'm trying to be strong for my two boys and the family, and it is hard. Ukuhlasela amaphoyisa kufana ngqo nokuvukela umbuso wathi uhulumeni uzokwenza isiqiniseko sokuthi labo ababulala amaphoyisa bagwetshwa kanzima. Umengameli waseMelika uDonald Trump usexwayise iHamas ukuthi kufanele yamukele imigomo yesiphakamiso esisha sokubekwa phansi kwezikhali eGaza esibekwe yiMelika noma ke ibhekane nemphumela. Abeyindaba bakwaIsrael baqale babika ngesiphakamiso esisha sokubekwa phansi kwezikhali nalapho kungenzeka ukuthi iHamas idedele abantu abangama48 abathunjwa. Have a deal on Gaza very soon. It's a hell of a problem. Again, it's a problem we want to solve for the Middle East, for Israel, for everybody. But it's a problem we're going to get done. So they have hostages. It could be a little bit less than 20 because they tend to die, right? They tend to die. Even though they're young people largely, they're dying. Young people don't die. Young people stay alive. But with this whole thing, they tend to die. But we have, let's say, 20 people, and we have about 38 bodies. Bodies, meaning bodies. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu kuzolandela emva kwekhefu. Mbukeli ube nosuku oluhle usale kahle.